ngiqhubeka zeyikhona ngisaphothele zeyikhona ngiyamenzela umuntu. So umgozi baso noma ke singathi ukuthi nje sizivalela inzalo Phela nje akukho asithi kunye mhlawumbe uma umuntu wesifazane oyenye umuntu wesilisa noma kokwenzeka into ngokuphazamiseka zeyikhona cha akwenzeki lutho. akwenzeki Phela nje sokume wena ukuzalina nakhona futhi imizwa isasebenza ukuthi vele isebenze. So mkhulu lesigubhu leso sikhuluma ngaso manje kunesikhathi mhlawumbe esithile ozothi ay ngo10 kumele ube sendlini uyoxoxa naso o ngingahamba nje Ungahamba nje asinamkhomo enjalo. mhlawumbe kuthiwa manje ngiyahamba njengoba ngilunch kamhlabeni ingane ngisazohlala u5 days sishiye lapha endlini akunkinga futhi ngesikhathi sesiyakhala ke manje kuphela ngokomthetho wakhona uma usuka uyakhuluma usitshele ukuthi ngoma nje lento sifunani sikufuna kunjalo ekuseni usikhulumisa ngoba wena into sakho ufuna imali ngento yakho ethile oyenzayo manje unesaluni njengoba nesaluni manje lapha ekuseni uyavuka sigoqoza la uyakhuluma ethe amafutha uyakhuluma manje ngifuna ukugcola abantu manje ukusebenza ubese uvuka manje lapha sesithubula lo msebenzi loyo esikumemezile. Simalini lesigubhu omkhulu lesi siphathine ndawo ngathi su 30,000 kwa nje kuleli gama ngelishilo uqaleni angalishintshe angibheki iphakethe lakho thatha uhalf wemali sekuba unembeza wami ngibuye ngizothi umkhulu wazi wangisiza ngeke ngakuyaqethela umuntu njengoba siwu30 nje ukuba 15,000 ngikunike sona uhambe naso lo 15,000 umunye usazophuma kubudget yakho uyophuma emanjeni yalesigubhu yebo kunjalo ngoba siyasebenza kanti lesi sikhulume ngaso uqaleni izolo lesi yiso leso esu16,000 okay leso su16 lesi samadlozi su16 leso njengoba su16 nje fanele ukhiphe u8 okay phinde ke kukhona ezinye imadlana ke ezinye wasasiduli yes isiduli mkhulu kunalezi zihlalo lezi zasema office ezamasonto iphenduka yabona mkhulu ngosiko lwami lapha umsebenzi ophethe edolweni lapha nifike sithi isihlalo lesi sisigibeze phezulu esidolweni okay bese siyawena uhlale phezulu la kwesitulo ngo right wakho ubambe u200 ohlangene okay la kusinxeleni ubambe 100 rand okay bese kuthi la kophozo bakula faka 50 rand faka 20 rand bese kuthi la ekhanda faka u10 rand no5 rand no2 rand neshumi 18 rand manje sohlile kulehlanhlelo kanje manje wena ubambe lezi imali yabo lapha ke manje soyagcatshwa ke manje soyagcatshwa umusha izinhlanga azazibiningi kuba inhlanga nje zimbalwa ezikuphakamisa umsebenzi kuphi phezulu kwesitulo okunye engakwazi ukubona ngokulinganisa khona okunye kunje nganalokho lokhu lokhu andabona iphakethe libovuleli mawunezitha ngikhanje iphakethe lisho uma ngabe ufunda enhlanhla ngikhanje linje ngendwa ngemhlophe kodwa okay mase ikhanje lento nikumuntu wakhona ufaka isandleni ukhulumise wena qedwe ukukhulumisa thatha 20 rand ushuke ukuthi umhlaba mathi ushuke uthambe sigoqe no21 rand imali sifake kulento le bese sizayithungela kanje uyibophela ukhala lento ilekelela manje ukudonsa imali ngalezi ikubukela zona ukudonsa imali so kuyahambisana yebo kuyahambisana usemzimbeni lo uhlele ekhaya lo okwesithathu ngiyakhanda nalokho amafutha ibhodlela mfaka umuntu manje la idlisa awodwa akazongena lapha la ngizofaka umuthi nje la bona umlomo omnandi labo ke nawo konke lokhu ngifaka yonke into beyimeshi la ukuze nakulo ukuthi kanje ukugcobe so lesigubhu sihamba siyiset sinento ezithile esihamba nazo akuvele nje ukuthi uthatha isigubhu sodwa bese ngihlala bese sibeke endlini usho kanjani hande yabona ngala abasafani manje yabo hande abafani sokumuthi pha manje la hande yabo sokumuthi manje sam manje lesigubhu lama ngidwasa amanzi amafutha uyaqukuza ugcoba ngapha intambo ila kuwena ngapha isigubhu esifilimi zamasiko ngoba ngitshela hona
So lesigubhu lesimkhulu asinankinga mengumuntu oyijolelayo nje oyilalelayo nje sinenkinga asinayo ngoba sidinga ukuhlonishwa kanjani na before nilale nomuntu kule ndlu yakho maku-one room fanele ukuthi usivale singaboni ma usivala laphana umoya waso saphuma ngoba umoya waso uyaphuma yasabalala udonsa manje abantu manje ma usivalile basimile ma usivalile uqhubeka kwenza imikhuba yakho yonke yenzayo qede lapho thela amanzi kuseni ugeze ma uqeda ukugeza futhi mhlawumbe usengajikajika nje phandle kancane mhlawumbe 10 minutes ugeze wagqoka ngithi mhlawumbe wadila nje 10 minutes bese uyabuya-ke manje uzokhuluma udaba lwakho esifundini sakho yebo kumele ihlale ngale yabhizinisi yami le saluni ngeke ngihambe ngiyibeke esaluni kumele ihlale kwami ma ku-safety yasibeka bukahle nakhona okay akunkinga siyahlala nakhona impela yebo okay ile sesibili-ke siwu-30,000 sesibili asisebenzi-ke sona ngamadlozi sisebenza ngemithi-ke straight imithi straight ya nanokuthi leya nto leya oyifake lapha esikhujini lemasipemisayo kuyakhumbula yes iwona manje lawa ayavuthwa njalo lapha esikhujini ekugcineni emva kweminyaka emithathu kuyaphezulu kuyoba sekunje ngathi manje umuntu lesigubhu ohlangothini lokuthi yobe siyakuvikela futhi kwakwena siyakubonisa manje lo muntu sekulanto lo ketshezi ofakile kusho ukuthi ngamanye amazwi ufake esiswini ngamanye amafoni ufake esiswini so uyavutha uma umuntu manje angithi ugcina manje lesigubhu lesi sikwazi ukuvikela sakutshela nje nento engasenzeke so lokho njalo uphupha njalo ugcina lesigubhu so uma ngumuntu onezitha mhlambe ngizofuna ukungibulala nokufuna ukungitshela ukuthi khona ongasekwenzeka kodwa manje inkinga yalesi siyawutshela kusukela eminyakeni emithathu kuye phezulu ukudonsa siyadonsa 15 days iy'gubhu zami zonke la ekhaya 15 days yaqala ukudonsa okay 15 days yaqala ukudonsa kodwa lesi siyoqala ukubikela izinto emva kweminyaka emithathu so mhlawumbe safuna ukufunda sikujwayele nje ushilo phela wathi uketshezi kusavuthwa lelo ketshezi kanti kumuntu once lwakhandeka seniyaconnecta seliyakwazi uqala kuxoxela ukuthi kunento ekanje engenzeke singangitshela ukuthi ngingashona nini noma singangibekezelela singanginikeza into ecishe ngakhona ukuthi usuyahamba emhlabeni-ke manje noma sekusondele anginalo iqiniso lokho kufeni kodwa nje ezitheni nokuthi kusasokwenza malini siyakwazi kuyenzeka lokho kufika abantu manje kanje yonke into sekwazi ukutshela lezi zinto zenzeka ngephupho omkhulu sifika nje ngephupho kade kukhulumayo sona yebo kuba njalo esesithathu asisihle kahle okay mkhulu nakuba lezi zigubhu zontathu ziyalamana ngamandla okufaka imali okay simalini-ke lesi sesithathu su-60 ngisho ukuthi usona sokugcina sakho ukhipha u-30 okay mkhulu asihlalo odabeni lesigubhu lesi sifuna igazi lesigubhu lesi sifuna igazi sifuna igazi ngoba manike ngenkathi uthatha isigubhu mngane sekwakho ufike wenze ushisa impepho wenze ukuthi ubamtsheni wona sihlale emva kwalokho kuzophupha wena sikutshele isigubhu sengifuna ukusebenza manje inakuzani ilokhu ifoni yami ukuba injenganale manje smartphone ukuba ifoni enkulu nje angazi lasifika baphela lapha kwifoni lokhu kade fona omunye usisi izolo ekuseni kwawukuthi mina ngisemazini nje ngiyageza ngigezela ukuthi ngiyele emcimbini wami ubuya ngifonela manje ngisedrobheni ngale nkulumo sasikhuluma yona elesigubhu esikhulu ukugcina ungapha kuzulu ngazi koshowa kuzo ndawo lezo kade ngitshela manje kuseni iphupha ukuzweni izolo ekuseni iphupha vuke nalo isigubhu sisamtshela manje ukuthi sesifuna uphamisa manje sinikeze umsebenzi uyibone kwaze kwaba kabili inyoka
Yeah, ufike wayibona inyoka ebusuku lobo-ke ephusheni waphaphama waphinde wayibona futhi kube busho ukuthi manje funa ukusebenza. Wayithathe lesigubhu lesi. Wathathe lesigubhu. So isigubhu senyoka lesi mkhulu. Yeah. Ngiyayibona ngamehlo inyoka. Uyayibona ngamehlo. Kodwa-ke manje ngiyaphazama. Uyibona ephusheni. Okay. Uyayibona ephusheni. Ngiyaphazama ngibona ephusheni. Wena unginikeza isigubhu, hayi ukuthi sifike endlini siphenduke sibe inyoka. Isigubhu nje right through. Ngibona ephusheni yebo. So kuyenzeka ukuthi so asikho omkhulu isigubhu ukuthi kuthiwa ngihleli nenyoka endlini physical inyoka noma mhlawumbe la kuwena. Ya, akwenzeki. Akwenzeki. Ukuthi inyoka mhlawumbe nje inyoka nje angikwenzi kanjalo. Okay. Anginako nje kunjalo impela. Okay. Ngoba futhi ke akwenzeki kumbani. Lezi nyoka izinto nje ezilakula mthuthu. Oh. Yabona mthuthu? Ya, lezi nyoka lezi abafowethu bayigaqa bayenza yonke imikhuba yenzayo. Lezi izinto amafeki zenyoka lezi. Okay. Inyoka nje sithi ehlala endlini. Ngihlala endlini. Inunu ngempela le nto leyo. So asikho isigubhu mkhulu ekuthiwa actually kuthiwa okay asingase isigubhu ngasithi isithwalo senyoka. Kanti mekhuluma ngesithwalo senyoka sekukhulunywa ngani because mina ngicabanga ukuthi ngiyafika la kuba usikhukhulu nginika inyoka ke sengiyoyifida amaqanda ke. Okay maniki. Esinye senza la isigubhu akuyona futhi inyoka ngihlala la endlini. Uyabona la kulendlu. Lengalo. Lela ngikhandele yona lo nyoka. Okay. Ubukile phakathi? Hayi sikasingena. Okay, kunomgodi lapha. Hayi ngizongena. Ngikhande lapha ni emfuleni. La kade ngibe khona. Okay. Ya, so kube nenkingana manje kube nabanye abadla khona lapha afaka ezinye zabo. Nabo bazobeka inyoka nabo. Manje sangaxoxisana thina abanikazi balezi zinto. Kumase kunenkinga ke manje lapha. Manje into engishothana ngawo nje la edrobheni futhi amathayela amnyama. Amathayela bathe bazongisemhla abuya amathayela amnyama abuya wona ngilapha sengixoxa endaweni encane lapha ngifake wona phansi. Nomuthi wakuzokudlala phansi la ukuze manje amanzi angavuzi. Bese ke manje lento mhlawumbe emva uDisemba nje ngoba sengiqedile. Mana ke mkhulu uthi kulendlu lengala lengibonile. Impela. Usuthathe ukhandele yona inyoka. Ukuthi sibende imali nangazi imali enkulu lapha ngokuzukulela umuntu lapha. So iyona inyoka ke lena ke sibona ngamehlo ke engqondo. Kodwa ke manje leya ngoba kuyami futhi ngofaka nje yobe iphansi emanzini futhi uma yethisa abantu. Yobe ufaka mina ngifaka amanzi amaningi ufake yona ilande ngendlela isiko lambusuku ngibe ngifake lapha ihlale lapha. Ikuphi njengamanje ngoba sikhuluma isemfuleni. Isesemfuleni. La engithi manje sikudusisana manje. Yebo. Yani kusiza ngani mkhulu yonyoka? Nginalo usizo luningi kakhulu ezintweni eziningi ngiziripota kuyona mina. Ureporta kuyona. Sibambisana nayo nje ezintweni eziningi ukuthi la kunje. So uthi kodwa ayinikezwe abantu abafana nami abafikayo ngizothi ngizocela inyoka. Mina ngikhandela lesigubhu lesi engikhanda sona ohlangothini inyoka ayiphuma nje kuyisigubhu. Phuma kuyisigubhu ngeke uhambe nawo nje kanje yona mhlambe uma sesijwayele isikhathi eside uyinyanga mhlambe nawo sihlazana isikhathi eside. Kungenzeka mhlambe ngigcine ngikuyise kulo ndawo. Yebo, cha ungizwe umbuzo ngempela. Asikhethi sona umuntu. Tshena wena mnikazi ukuthi ufuna ukusebenza manje. Yeah. Wena ungatshena sona ukuthi shaya usibani. Futhi nawe usibani ukhuluma ngayo loyo wena uwe family. Okay, kumele kube we family. We family yebo. Ngoba manje manje we family uyile sibongo phela sakho. Kosho wena kuso. Ukuthi lento ufuna iphushe nangethi uvuka usho njalo bese soshayela yena lo muntu uyofela lo muntu lo ngendlela esichuze hayi ukuthi akumina kumele ngiye mina ngiyoyibambela yena ngamthinta umuntu. Okay, awumthinta but kuyobe sekwazi mina ukuthi yebo futhi ke vele uhlala ungakwazi lo muntu mayengena la uza kuwe njalo ngenkulumo nikhuluma nobabili.
Sesebenzela mina manje. Uyabona nje manje ngaso sonke isikhathi ufika uyakhuluma nawe uthola impendulo zakhona zonke udu nje emsebenzini seniyaqoqisa ukuthi manje kudingeka imali kube nje kwenziwe lo msebenzi. Njengokuthi nje ongasuka la ufike noma egarage ufike mhlawumbe ubuka nje ngaphandle ngithi uyibone le moto ukuthi le moto mhlawumbe 150,000 ubuye uze ekhaya ufike ukhulume la ukhuluma manje ukuze ubuyela lapha ubone khona imoto angithi wena ufuna ngo100,000 Kodwa yona yi150. yebo ukhulume la ukhulume uqede khona amagama obanga utshene wona uhamba uye lapha bofike bekuvumela sengixoxe nesigubhu sami ke lesi bofike bekuvumela kule mali eshona kule mali le eyi100,000 unayo. So ngiyakwazi ukuthi menginaso eminyangeni ethile ngifika kuyona bangilalele baze into engishoyo. Yilo kwenzakalayo siyenza imisebenzi eminingi futhi hayi ngithi nanga mhlambe isihlobo sakho mingane kunecala uyakwazi ukukhuluma kusona umgcobisi ehambe eceleni lakhe shabalala icala. Mangingaba ke manje ukubulala umuntu kwenzakalani mina nelesigubhu ngesisasebenza? Siyawenza umsebenzi uyancipha. Okay. Awenzi njengezinga laso. Siyasebenza kodwa uyancipha umsebenzi. So asideliver ngendlela. Ya ngikho kusho ukuthi mangithi uyancipha. Mangimele ngithola u30 sengizothola u10. Ya into enjalo. Kuba into enjalo. Ngoba manje asiphelelanga kahle. So-ke lesi-ke mkhulu lesi-ke kumele ngisibike uma ngabe sengidlula emhlabeni. Lesi-ke sona-ke manje ofaka ungcotshwe naso. Ya lesi-ke mangizona lesi njengathi la emakhaya ngoba singobana khona la emakhaya ngithi asinayo inkambi singobona kuyona. Right umuntu mangabe efile fika kumpolo omgodi loyo kufakwa ibhokisi bafaka ibhokisi kuyagqitshwa futhi umgodi maso begcibe mhlawumbe kangaka. Okay. Ya begcibe kangaka sebasila manje lesigubhu manje lesi basifaka bayakhuluma basifaka hayi hamba nomuntu mathe into yakho hamba nento yakho sebaqhubeka bagciba. Okay. Kodwa le business le esasiyenzile ayishabalali. Umndeni wami uyaqhubeka. Uyabona nje kuleli zinga mhlawumbe ngilinganisha khona ezinye abanye abantu bayesezizinto ezinye la ekhaya bese kunemoto ezu8. Uma ngabe lo baba sefile enye imoto yashayisa enye bayintshontsha enye lo cha kuhamba nje ngendlela nje. Awumoshekile impela. So bangasithatha bangilandela if befisa ukuqhubeka nazo. Umgomo uthi ngcwatshwe nazo. Kungawukuthi wazile ukuthi bazi mina. Kodwa kuba kunzima ngoba phela manje kufanele mabazi mina kwesindanya manje kunemfihlo soyenzekile ekhaya. Mhlawumbe ethitha ubhuti walo. Mhlawumbe kulezi ngane yalingana ngane. Njengoba lezi ngane zu3 mhlawumbe kwadlule yodwa. Ngosale mbili. Uma kusale mbili manje uma ungaqhubanga isibindi kuyasinda lokho. Ngize ngathi mina komunye akakhandi safety. Akhandi safety ungaphe egoli. Akhandi safety akhandi safety esifake evali sikhe ulahle. Yeah, kunencwadi lapha. Yeah. Kunencwadi inamba yabo ne-direction ezala ekhaya yonke khona phakathi. Mesho abeke athatha ukhawulahle ukuthi bekwenzeka something. Bagqekeza. Sebagqekeza manje. But mengabe esilentuze saphila uzokhuluma kanjani naso? Mesivalela manje njengoba uthi akafake uthi akafake isafety mesezoshona noma? Manje okay, hayi isigubhu. Ufaka imfihlo lapha ya. Incwadi la nje abazali sibethanda into zabe sikhuluma ngalo into izo. Ngesikhathi mina beke lapha ya. Ngesikhathi sokushonile sizula sibheka la umabi ushiyephi. Ngenkathi inyanga lesishona noma lo muntu seshona kodwa isigubha ngithi. Kusala ke manje laba sebavula la. Bagqekeza. Na incwadi inamba babo sikhukhulu. Bathola inkulumo kuphela la ekhaya abantwana nami la impilo manje siphila kahle kanje
kunje ngonyaka othile lande lokhu nalokhu hamba kanje kwafana noThemba ngikhumbula uThemba wabulewa yilento ya abasakwazi labantwana ukumshaya umkhize ngoba sofile. Okay mkhulu. Abasakwamshaya umkhize ngoba sebo decide bona ukuthi yini manje bayenzayo la kulesigubhu lesi.